Nabangan bam. Hey, Tina Shaivosho. Tina we get down, get down, get down. Tina Shaivosho. Nabangan bam. Hey, Tina Shaivosho. Arabi Armashesha. I'm missing dollar da aungenza wani aungono nkipunyawo awusonke shona phansi far awungumnikazi amvele ngishaya ivosho Scoop swasi iplug inyama asvele sonke sideden asvele sonke sigibele Scoop swasi Hey plug inyama Hey asvele sonke sideden asvele sonke sigibele get down, get down, get down. Tina Shaivosho. Asvele sonke sideden Nabangan bam. Show. Hey, Show. Tina Shaivosho. Awuvele sonke soyigibele Tina we get down, get down, get down. Tina Shaivosho. Asvele sonke soyidede Nabangan bam. Show. Hey, Show. Tina Shaivosho. Awuvele sonke soyigibela Asvele sonke soyidede Nabangan bam. Show. Hey, Show. Tina Shaivosho. Awuvele sonke soyigibele Tina we get down, get down, get down. Tina Shaivosho. Asvele sonke soyidede Nabangan bam. Show. Hey, Show. Tina Shaivosho. Awuvele sonke soyigibele Tina we get down, get down, get down. Tina Shaivosho. Asvele sonke soyidede Nabangan bam. Show. Hey, Show. Tina Shaivosho. Awuvele sonke soyigibele Tina we get down, get down, get down. Tina Shaivosho. Asvele sonke soyidede Nabangan bam. Show. Hey, Show. Tina Shaivosho. Awuvele sonke soyigibele Tina we get down, get down, get down. Tina Shaivosho. Asvele sonke soyidede Nabangan bam. Show. Hey, Show. Tina Shaivosho. Awuvele sonke soyigibela I man siya jive, siya vibe, we am tired of man. I man siya jive, siya vibe, we am tired of man. 21 questions. Umbuzi pas nespecial. Tell umang rase. Umbuzi pas nespecial.
21 question umbuze ibhasi special cela ungangirase yeah umbuze ibhasi special badlala ngayo lena uyobezwa bekhala ngidedela ugesi danger gefar zonke bonke sesifavor lentwana came a long way from the days I regado zajigizi last pilimpi ukhathela uhlupheka apha magek liphi lama lokungibalela ushukela as far as I'm concerned ngoba uyosuku bede ugethe ngiphume ngiphethe ingane kaScotland awubizwe thule madonse na izokutshela ay man siyajiva siyavibe uyangithayida man ay man siyajiva siyavibe uyangithayida man 21 question umbuze ibhasi special cela ungangirase umbuze ibhasi special 21 question umbuze ibhasi special cela ungangirase umbuze ibhasi special vibe let's go best kafla mashele nikdabukipi vibe let's go best shais kebe ngafaka repeat uzosposhela ubumnandi mfana uzoshobo sofunani lana ntwana makshow awusho skoko sokhuluma uthi ufuna iverse mina ngifuna imali ifaka amachanker wonke umuntu lana ngathi uyajive manzi phansi dastuda wena bona kahle ukuthi uzongithayida akukahle kasimusuda ngasuka ay man siyajiva siyavibe uyangithayida man ay man siyajiva siyavibe uyangithayida man 21 question umbuze ibhasi special cela ungangirase umbuze ibhasi special 21 question umbuze ibhasi special cela ungangirase umbuze ibhasi special ubuthama na akebakhe isaka na akebakhe ubuthama na akebakhe isaka na akebakhe. Alright, mntana sekhaya sibonge kakhulu lapha bathi from main acts featuring uNtokozo bathi get down sishayi get down angiphinde bonke lapha mntana sekhaya bathi puff and special from Kid X mntana sekhaya yes saphezo wayo ke le ndaba le ama relationships ukuthi ngempela uyabheka ama relationship amaningi hayi awaphumeleli yabona baze babhale lapha ku WhatsApp bathi yena impela imi relationship yakhe last year for 3 months impela engathi uzomela wenza ukusatiyana yabo bazothi abonje impela boqedwe 3 months ezomela ushaya ukusatiyana ubonga makini hayi cha no bomkhulu nisangibhekile kona nayi into engathi yaphambili ngani ngoba hey kunzima Department of Love nowadays inkosi yami hey sekuyabheka ukuthi unani sekuyabheka ukuthi ubani yabona sasithi sisho sakudala idla ngamabala ingwidla ngamabala hayi mina ungangazi ukuthi kanti kuyohamba kuhambe kube ukuthi ngempela ke manje cha injalo nje imi futhi ayijiki ayidla ngamabala mntana sekhaya futhi ungayikhohlisi uzophika mawuphika phela kodwa mhla sekuficelo sesimo ukhumbula ukuthi wakutshela la kid ukuthi ngidla ngamabala idla ngamabala mntana sekhaya sebeyabheka ukuthi unani yabona into engisho ekhona ingoma ethi uDidu achievile yabona ke sebebheka my sister sebebheka lapho angifuni ukuthi mntana sekhaya kube ngathi ngiagenza umuntu wesifazane cha kodwa sebebheka lokho yabona ukuthi unani yabona into engisho anyway mntana sekhaya angeke ngizoniqamba manga akukho ukuthi i-relationship mhlambe inakale ngenxa yokuthi umuntu wesilisa wenze kuyafana nje ufica kwenye umuntu wesilisa ave ephethe kahle inkosi yami akuthi uyafika umama kaqaqamuke uthi uyafika kwenye umama akaziphethe kahle inkosi yami wesilisa hayi bafowethu hayi ngeke ama relationship esikona ngeke yabo nalento ke leyo ukuthi ke uma sekukuthi ku relationship sesikade sazana kuze kuncipha inhlonipho
iyonto futhi ibuye imosha izinto leyo into engikubuka kwami uyabo mhlawumbe uzongifakazela nawe lapha ekhaya nalento futhi ukuthi awuzifundisa ukuthi uthi noma ubona kukuhle lapha noma emuhle umuntu umbuke uncomele la mhlele yena aseke manje mhlawumbe asekasizifundisa ukuthi masincoma singancomela ukuthi sincomela for our own benefits ngaso sonke isikhathi yabo ayikho intokazi moyibona nje Nkosi yami enyathela ngabantwana hayiphuphuzela uboya ezithweni ubuthi hayi no mntakama hayi wakhiwe umile man hayi ngiyayibongela insizwa le ehlekisana nawe uzidlulele kanjalo yabo nawe futhi ngokunjalo dadewethu yabo ayithi nje igayi ngoba phela nina senibeni phela abafake ngisho amazinyo acwebezelayo abashaya izimoho namafeti yabona akathi ngishaye kahle mntana sekhaya esishaya isimodisa sakhe lesi siyakhepha kwasithe basenzile uyacwebezela umfana wakho ukuthi umumbuka ungambuke umbonela ukuthi lokubukeka ayikona usufisa ukuthi kubuka kwakho awukuthi mawumbuka uzifundisa ukuthi umbuke bese umbukele ukuncomela lo sisi ahlekisana naye umyeka adlule ngendlela ake sikhohlwe manje indaba yokuchameka ake sike indaba yokuchama ngoba ayigcinele ngosuku izinto ezenzakalayo azibi izinhle ngale ndaba yokuchameka yabo sikhohlweni indaba kuba nama too much expertise uma songena kwi relationship akungene kwi relationship ngoba umfana esekushele wakuhlula yabo nawe mfana awuzama ukuyeka lento ukuthi manje intombazane khona lento angazi khona lo yoma khona negama lokuhloniphisa Nkosi yami kodwa nosijavu uyayishe ngomeni lento abafana abamanje abasathandi sebeyahala wemadoda niyeke ukukhala awumthanda umntana womuntu ukuze okungenani uma ulise kufinyelela ekutheni niyafika kwesinye isigaba sothando lwenu sen-decide ukuthi nizikhomithe kwezinye izinto nizikhomithe nizenze lezo zinto zenzeke ungathi ngoba usuzenzile ngenxa ukuthi ubuhala bese uyaphela umdlandla kuphela uthando awukumthande nje ukhohle ukumhalela ukuze noma sekuthiwa sakukhona sisengcina senifika kwezinye indawo engeke ngisazisho kuphinde kuqhubeka uthando Nkosi yami uyabona into ngishoyo ngoba lento yokuhalelana le yiyo le futhi ephinde yona izinto kakhulu ngoba uyamhalela uma soyitholile nje kodwa umhalela soyitholile nje uyifuna kwenzakalani emva kwalokho usale ekhaya umntana womuntu hayi madoda angizwa kahle lento angizwa kahle mina lento angizwa kahle umntana wasekhaya angizwa kodwa umntana wasekhaya kodwa ngisho umntana wasekhaya ukuthi lapha ku Facebook page yethu asithola lapha ukuthi i-production and futhi umntana wasekhaya ngizokusendela ilink uzoyithola ilink umntana wasekhaya ungene lapha ku YouTube umntana wasekhaya like uthande lapha uhlelo lethu ucomment umntana wasekhaya ku Facebook ku YouTube like and subscribe sakudinga lokho kubaleke ngalendlela edlula ukwenza umntana wasekhaya lona okhuluma umntana wasekhaya uhlahla faka dlamini lakhe D ukhithi mathemba esokusekhehla kadwa angiqala kazi wabulawa ingqopho batho qoqozo yabashisa umtyapo enyosi ingaba indaba zami yatapa zabatingela untombi zamhlaba shaya izimboni ngasemlandini zakhuthala zawakha njalo amanzi azobokhala manje nazi nakhuthala ngikhaza kuzonjani ububugekeki mina nguntombi izimboni ezambezele khona zamini ezikole thatha ukhohla abanikazi ngoba khalisa sishayelo hayi sosila kahle oyidlula udlicela sokulandela hayibo ngidanoni ngiyogathi madoda ngishukela ngoba ngithandayo kodwa ngoba ngizondayo nginhlaba ngiyahlaba ngiyagwaza ngiva shame injalo nje le ndaba umntana wasekhaya asiyibambe isikhathi umntana wasekhaya lapha sithi lapha nje imzuzu lapha amashumi amabili nje kuphela esele umntana wasekhaya uthi lapha kubumbane ihora lesine ntambama kanti thina mina nawe umntana wasekhaya so sihleli nje kanje kuze kugamanqele kuze uyaxolisa umntana wasekhaya kuleyo ndawo kuze kushayelana lapha ihora lesithupha ntambama ngihlale ngisho into nasekhaya mangifika la abaningi sebeyazi ukuthi cha ngeke anikiphela nani ningizwe nibe side nami ningibongise ngisho yabo okobani ukuthi ungene entambama yabo uphinde uphume entambama etohweni cha angichoma ngichweza into nasekhaya yabona ubashiye wenze njalo uphinde ubafice besenza njalo into engihlale ngisho umntana nasekhaya le ngisho uyangihleka uproducer uyangihleka yabo ungabe ungibongise nje umntana wasekhaya yabona ngishoyo ungakhohlwa umntana wasekhaya ngikuthanda ngalendlela edlula ukwenza ngikuthanda ngalendlela eyisimanga umntana wasekhaya angazi ukuthi ngayichaza kanjani le ndaba kukhona into engihlekisa kakhulu ke engingayithola lapha ku WhatsApp yabo njengoba nje ngisakhuluma ngale ndaba yama relationship ngifuna ukisho lento le hayi ukuthi mhlawumbe ngithi ngibhekise yako my sister or ngibhekise kuba bathi lana
When a woman rejects a man of vision and accepts a man with television, she will end up watching the man of vision on her own as husband television. So meaning, don't judge a man by his pocket, but judge him by his vision. Because where a man is going in life is more important than his present condition. Stay blessed. Angiyathanda lawo mazwi mntana esekhaya ngoba yabona into eshiwo la ibaluleke kakhulu mntana esekhaya. Njengoba ngisho nami seqaleni. Yabona othandweni akumele sijajane. Lento yokujajana othandweni ayilunganga. Uthando alinama judge. Njengoba besho futhi bethi alinamkhawulo uthando. And uthando alinamkhawulo alina judge. Alinasikhathi. Naloku eminyaka ke angizokusho nako kodwa ngisho phela ukuthi abantu abahambeke bayo sheluma wabo nezingane zihambe zoqoma omkhulu wazo no kodwa yebo kunjalo bandla njengoba sithi njalo namkhawulo sikufaka konke lokho alinaminyaka bakwethu yabona manithandana nizwana nje cha kumnandi sina sijabulela lokho into esingayithandi nje into emasekujahwana yabo ngoba phela ama relationship alesikhathi samanje anjalo nje kuyajahwana. Namhlanje kumnandi kusasa kuyajahwana. Namhlanje kumnandi kusasa kuyajahwana. Nalento ke le engingayiphasisi esayenzeka. Uningangizwa kabi ngoba abanye bayenza ibe yiyona. Abanye kodwa Nkosi yami iyabahlula. Uthatha isithandwa sakho niyahamba niye clubini niyophuza. What do you expect my guy? Angithi lo muntu umuhle wabona ubuhle kuyena. Uyamthatha uyomfaka utshwala laphana phambi kwezinye insizwe ezinamandla ngaphezulu kwakho. Shuthi kahle wena uyamdayisa. Yabo? Yes, angisho ukuthi ku wrong because abanye bayakwazi ukwenza. Ile nto sike seyidinga mhlawumbe ngathini. Angeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe seyidinga isimilo somuntu ngoba ngokwami ngibona ukuthi it's more facile out. Yabo? Ngoba umsusendleni umuntu wamthatha wamfaka engwe empisini. Impisi zilambile ke izinja zehlathi ziyazingela uyakwazi lokho. Yabo? Azishiyi lutho. Yabo? Because manje into usosenzeka mntana sekhaya laphana ngoba njengoba sikhuluma konke lokhu kungena ngaphasi kwama relationships ngoba sikhuluma ngama relationships ahlukahlukene izimo ezihlukahlukene ama relationships. Uthola ukuthi umuntu manje seyaxaxana sekuyabangwa manje. Umuntu wami uyayicabanga lento yokuthi uke clubini uke enkwareni uke eshipini ubanga umuntu ohlekisana naye nabanye abantu. Yini leyo iletha siphi isifundo leyo nto leyo. Yabo? Yini ke olunye lamahlobo ama relationship esesiphila kuona. Yabo? Kube khona ndohlobo lama relationship lapho umuntu ebheka ukuthi ubani gqokane unani. Avela ingozi ke leyo relationship. Ngoba mntana sekhaya into ekumele uyibheke. Uyabona the time ubheka umuntu wena ukuthi unani ugqokani akuwena amadobheka lokho. Ekumele ukwazi futhi kukhona abantu abade besuke beke empilweni yakhe lo muntu. Akekho umuntu othi ezizalwa nje abenemoto. Athi ezizalwa wabe gqokojo ogushi Dolce and Gabbana. No, akekho. Kuya ngama step by step. Kusuke kukhona abantu abasuke bekhona empilweni yabo abantu. Abanye abantu bazifaka kubona kwi relationship lapho bezofike bayuzwe khona ngoba ubona. Ngani ngokuthanda izinto. Yabo? Akukona into eyenzeka kubantu besilisa kuphela yenziwa abantu besifazane kuphela leyo. Sangithola isimanga ukuthi lately sekukhona uhlobo lama relationship lapho abafana bethagetha amathekeni ukuthi noma abantu besifazane asebebuka bephumelele empilweni. Uthi mhlawumbe uyazi ukuthi leya ndawo leya kujwayele ukuhamba abantu besifazane abathembisayo abaphumelele abesethi ngiyodlalela ngakhona ukuze umuntu nomuntu engivula umlomo kuyena ngizothola umuntu onje. Lo muntu lo akazile ngothando uze ngento lawo abantu abalapha abaphila lapho abanayo. Yabo? Manje into ezokwenza igcina ngosuku ukuthi uzomthola lo muntu ayithola ingane yomuntu yona imnika uthando ngoba ithi uze ngothando kanti yena akezile ngothando uze uthi utarget ezinye izinto uyibone esele kude wayisho ukuthi liwa ngisuka nayo ingane iyayicommita yena akayicommit uyicommit entweni ingane naso. Olunye lamahlobo ama relationship esinawo. Kwenzakalani oJoda impela kwenzakalani esikhathi samanje? Uhlobo olunye impela lama relationships lo lesinalo ngesikhathi samanje. Yabo? Because olunye kuyenzeka. Yabo?
ingane yomama imnikeza imoto imnikeza yonke into uhamba ngayo ugayi ayolanda ezinye intombi uhlobo lama relationship esiba kuwo lolo yabo bese kuba khona lo hlobo lolu futhi lama relationship webhayi indoda inakekela umuntu wesifazane ngako konke kodwa umuntu wesifazane ukhombisa ukungeneliseki yena hayi uthakeneliseki mhlawumbe in terms ukuthi mase mhlawumbe beye enkonzweni beyapi uyumhlobo nje olungeneliseki kangangokuba agcine ethatha imali esephenduka ibhlisakazi engasebenzi kwakusebenza indoda iyaphuma ngomsebenzi mhlawumbe iyegoli yohlala 3 weeks wonke lo 3 weeks imali ezobe ishile khona nje ugayi ozoloko iququda nje ibhubhudla nje le mali olunye futhi lama relationships esiwabona la esihlale siwabuka yabo since nje namhlanje sikhuluma ngama relationships yabo angazi kwenzakalani ngempela kulezi zinto zama relationships umntana sekhaya kodwa umntana sekhaya ke umntana sekhaya sithi ukuphuza amanzi umntana sekhaya ngoba ngiyabona sengikhulume kakhulu ayesophuza amanzi umntana sekhaya umntana sekhaya nje sakuphuza amanzi angekushiye wedwa ngakushiya nje lapha no DJ Qness featured umalehloka athi uzongilinda right Linda manihamba awusoka soka laphi ungikibezi izindaba angazi ngizobuya nini angeke ngibe kwazi kuphila ngingenawe angifuni ukukushiya wesithandwa ongowami uzongilinda manihamba awusoka soka laphi ungikibezi
Alipa, Bruno e Alô. Sanibonani, you're listening to Uzinhle Wagwampele on your favorite radio station, Extension Point FM, live and beyond in Mzansi. I got a story to tell, you know that I cherish these. Hope it ain't too many feelings involved. I see niggas in this bitch stuntin', poppin' bottles, getting drunk with these bitches, and when they leave, they get followed. Fall asleep with that bitch and really don't know much about her. Then she let us in, we take all of your shit, and when you wake up, she help you try to find it. I love her. I be with bitches, that be with bitches, that be with niggas with riches. I tell her get him, she say I got you. I say no bitch, I say get him. And they so pretty, and they hell lengthy. He hit it and sleep on her titties. And she give us the word, we come through with AKs. It's a stick up, she scream like a victim, like you. Feeling so silly, I smoke color purple. I'm up in here feeling like silly. Ooh, nappy ass dress, what's that you say? Watch your mouth, Millie Vanilli. Ooh, you can get snakes, you can get fakes. Out by the bitch that you feeling, cause you thought she was an angel. That bitch ain't no angel. I treat her halo like a frisbee, and you tell her your business, she tell me your business. You tell that bitch what you feeling. All of the beans you be spilling to you, she like through her T cavities feeling. She know where you had it, tell me where it's hidden. She know when you gone, tell me when the visit. We breaking your home and take the specifics in me while the bitch is on vacation with him, so she don't get blamed. We don't snatch chains, we find out addresses, and we don't leave messes. You'll only know that it's gone when you check it. Then your first thought is to start second guessing. She say what's wrong, he say nothing, keep resting. She say what's missing, how you know something missing? He scratched his head, she say get back in bed, and she gave him some head. Boy, you can't trust them bitches. And then she say, ooh, I see niggas in this bitch stuntin', poppin' bottles, getting drunk with these bitches, and when they leave, they get followed. I be with bitches that know the bitches, that's what the niggas we following. Get them on the line, stay 2 cars behind, and tell them hoes don't be so obvious. Mona Lisa, long hair don't care, she handle the business and don't ever tell. She bite the bullet and cuff up the shell. She tell him, ooh daddy, let's go to your place. And if he say yeah, then we meet him there. She feed him lies with his silverware. She don't want love, she just wanna share. I know a bitch named Liz. This nigga think she is, cause she tell him that it is. So he tell her all his secrets, he tell her all his fears. And then she tell me, and I be all ears. Then I go and tell my people, and they already know him. And then I call Liz, and she say he coming over. I said, good girl, just remember what I told you. She gave me the salute, I said, girl, you're a soldier. We waiting outside, watch her pull up, walk up to the door, and right before he knocked, she opened the door naked. She left it unlocked. They started French kissing, so he didn't see more. Then she let him in. They stopped on the couch, music up loud with his head in the clouds. Turning shit down, and I scared to piss at him. Piss a nigga off, put the gun to his frown. Nigga turn around, I ain't here to fuck around. I ain't here to fuck around. Cut you with your pants down. You know what it is, put your fucking hands up. Liz, that's enough, you can put your hands down. Then he looked dead at her, and he shook his head at her. She a good actress, and you a dead actor. You be dead after we get what we after. If Liz call you daddy, she about to be a bastard. Oh, I got way too many bitches that do anything for me, nigga. But thank for me, nigga. Send her to you like she ain't for me, nigga. I hope you alone like bankruptcy, nigga. She pour you a drink, that drink on me, nigga. She slipped something in and I thank for me, nigga. Mona Lisa, I done painted the picture. Mona Lisa out the frame on these niggas. Pussy got you out of character, nigga. You pop for these hoes up your ladder, my nigga. Take everything that you after, you don't even have an opinion. We have your attention, and now you looking on the barrel, though, nigga. Now she looking for her pantyhose, nigga. We just looking for the casserole, nigga. But she gon' show us where you stash it, though, nigga. Mona.